Qhawula kithi sibonile einkundleni zokuxhumana ensukwini nje ezimbalwa ekusuka manje before nje la khona lapha kubona insizwa kaMpungose lapho uthibela ebonisa umshovu ukuthi cha umshovu kumele uganwe manje. Mhlawumbe qhawula kithi ngokwakho ezimthandeni SK ungaphawula uthini kule nkulumo eyayikhombisa eyibonisa ukuthi ijulile mayiqhamuka enhlangothini kaThibela. Hayi bangithumelelile inkulumo. Hayi ushaya khona lapha umfoka Mpungose. Hello everyone, hope ula kulwambahle. Namhlanje ke sizolalela ke i-interview yakhe ke umthandeni lapho khona ephawula ngomshado kaDaisy. Waphinda waphawula nezithinta umfoka Mpungose, umfoka Khuzani uThibela ukuthi washaya khona noma wabhimba lapho khona ayetshela khona umshovu ukuthi naye fanele aganwe. Ashona khona izolalela ke umbono wamthandeni ke ukuthi uyaqala ukufela make sure ukuthi ushare usubscribe ukuze ungapheli uzuphuthelwe ama-video afana nalawo. Ashona khona ngingamosheki isikhathi sakho. Akithi athina amazwi okubonga lensizwa lapha ke uTekisi. Ukhulile umfoka amathofana namhlanje ungena esigabeni sokuba indoda. Singathi siyambongela ngoba sikhona nje mina njengomlungu wakhe ithimba lonke ke asebenza nalo sikhona oshintsha umshovu 2% ushilisa ukhithi njalo sizombongela nje sithi hala. Mhlawumbe mapha amazwi ongamnika wona kulesigabangela kusona. Ngathi nje uqine Ntetha mfowethu uqine lokho sokuqalileke kuhambe kube yikho siqhubeke simbone futhi naseminyakeni eminingi ezayo umakoti ekhona lapha kwaNtetha angahamba umakoti umakoti abe khona ngoba lokho kwenzeka namhlanje ke content ngicabanga ukuthi besifika isikhathi sokuthi athathe. Qhawula kithi sibonile einkundleni zokuxhumana ensukwini nje ezimbalwa ekusuka manje before nje la khona lapha kubona insizwa kaMpungose lapho uThibela ebonisa umshovu ukuthi cha umshovu kumele uganwe manje. Mhlawumbe qhawula kithi ngokwakho ezimthandeni SK ungaphawula uthini kule nkulumo eyayikhombisa eyibonisa ukuthi ijulile mayiqhamuka enhlangothini kaThibela. Hayi bangithumelelile inkulumo. Hayi ushaya khona lapha umfoka Mpungose lokho abekusho. Izovele isiqhubuzelayo le ukuthi ibandla ligale livusimizi kodwa futhi lingenzi content. Thatha umakoti ngoba sefika isikhathi futhi lineshow. Yize noma ke ngicabanga ukuthi umbono wakhe muhle kodwa uqhamuke ufikise ngesikhathi wrong ngoba njengamanje sibonga uTekisi indaba inoTekisi njengamanje futhi la imvitshe liyazi ukuthi asiqali ukuthi sibe nemicimbi efana nale sikisaba nayo enye insizwe bigida la uPaul umfoka zawushaya nakhona samsupport njengoba sisupporta kaTekisi ukuthi ngoba sasebafishane kodwa sasupport umakoti wangena ekhaya khona nje lapha ekhaya uyaphela kanjalo futhi sekuTekisi manje mhlambe kusasa ulandela 2% mhlambe kusasa ulandela ushilisi mhlambe kusasa ulandela umshovu uyabona. So ngizathi izindaba zethu zangaphakathi lezo futhi siyaziwa ke thina ukuthi SK Brothers ngiyabanelisa bonke abafana akunayo mhlawumbe umuntu oyedwa oqhamile kuyena ngathi ubalekile ngabanye. So umbono wakhe muhle kodwa bengathanda nje ukuthi awudlulise futhi nakuba futhi ngiyambona ngathi uPeter nawo engingabazi abadlulile ngibazi oba naye ngiyamazi nje ngoba phela uyena umfowethu awudlulise nakubona bebonke nje awudlulise bona wonke umuntu ungathi ukuthi umshovu ngoba umshovu naye ungomunye wensizwe eyidawu lapha endimini kodwa nje umbono muhle uqhama nesikhathi sibonke fanele sibongele uTekisi nakusasa futhi masegana umshovu asikwazi ukuphinde sisole futhi ushilisi ngesikhathi sikaMshovu kufanele senjani sifocus kumshovu ilokho nganabo. Okay everyone, sike sibambeke lapho okwamanje nimzuleke umthandeni naye eveza owakhe umbono ngeenkulumo zakhe uThibela. Sekukuwena ukuthi wena uyibona kanjani yonke lento. Comment down below wena umbono wakho ngalolonke lolu daba. Base sivala la i-video namhlanje sibuya unqi. I really hope usenjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile, make sure uze smash lo like button, uphinde smash na lo subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.